funda uMark 4 verse number 35. Mhlawumbe sizoyithi start lapho ke umthandazo. Mangashumayelanga xolisile njalo bathandekayo, bangishumayelile kuzoshumayelela. Uzofunda uMark 34, mawuqeda uMark 34 ufunde Isaiah 43:19. Mark 4 verse 35. Yes, oh yes. Ngalolo suku sekuhlwile. Yes. Wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Basebemukisa isixuku bahamba naye njengalokho ebesemkhunjini kwakukhona neminye imikhumbi ihambisana naye. Ngicela uyibambe lapho sithole into ebengifuna. Ngicela usebenzise uIsaiah 43:19. Isaiah 43:19. Bengani ngiyakwenza okusha kuyakuqhuma manje. Angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlangasini. Sibafuthi kasifunde kahle usuka hlala phansi. Joshua chapter number 4 ngifuna uverse number 5. uJoshua wayesethi kubantu zingcweliseni ngokuba kusasa uSimakade uzakwenza izimangaliso phakathi kwenu. Ngicela ukufunda uverse number 7. uSimakade wathi kuJoshua, namuhla ngizakuqala ukukuphakamisa emehlweni abo bonke abakwa-Israyeli ukuze bazi ukuthi ngiyoba nawe njengoba nganginaye uMoses. Bathandekayo, umkhuleko wethu uzoncika lapho. Mhlawumbe ngifisa ukuthi nje ngikunikeze i-prayer item. Mhlawumbe ongathi bawuba nesikhathi sokuthandaza ekhaya, uyithandazele ithi uma wenzeka thandazela ukuwelela ngaphesheya. Mawenzeka ufike ekhaya uba nesikhathi sokuthandaza kulabo abathandazayo, ayithina sonke kulabo abathandazayo, ngoba umthandazo ukhetha abantu uthi uzikhethela wona, noma ngazi ukuthi nami ngiyeza, kodwa umthandazo wazi ukuhlobo uphinde uma nawe ungazange ufake kuwe. Kodwa ngifisa ukuthi uyothandaza uthi Nkosi, ngicela ukuwelela ngaphesheya. I want to cross over into another side of life. I want to cross over into another side of business, another side of finance, another side of prosperity, another side of family. Kodwa ke ngifisa nje Nkosi ukuthi ngisuke la engikhona ngiye kwelinye ikhaya, ngiye kwelinye ikhaya. La engihleli khona, it is enough, it is enough. Nabazali bami banginikeza umlando ukuthi la ekhaya kwakunje kwaqala kubani kweza kubani namhlanje igawu. Kodwa ngifuna umuntu othi I want to change my story, I want to change my story. Ngifuna ushintsha nje indaba yami ukuba ingabi ile ndaba eyaziwayo kwifamily. Ngifuna nje ukudweba iphethi entsha ezoqala ilandelwe ukuthi bonke ngitshelwa labo babefika laba bethi akusadluleki, kodwa basefika wena ufuna wazi ukuthi uNkulunkulu unamandla uzophakamisa phezu kwamehlo abo bonke labo bantu, futhi bakwazi ukuthi njengalokhu nganginomose ngizokuba nawe. Ngifuna nje wazi ukuthi uNkulunkulu akasoze akuyeka, akasoze futhi akushiya, akasoze futhi ahlekisa ngawe. Kodwa provided ukuthi uthandaza kuye yini na, ngoba bathandeka kunezinto ezidinga umuntu othandazayo,
into esingakwazi ukuyenza. Asiyikhuluma esingakwazi thina madoda ukuyenza. Kodwa sikhuluma engenziwa uNkulunkulu, hayi thina. Uma ukhuluma into ongakwazi ukuyenza, asikwazi ngabathi ukuyibiza ngomangaliso. Kodwa siyibiza ngamandla omuntu. Umangaliso kanti bathi because kula wena wehluleke. Bese utshela lo owakwenzayo. Bese utshela lo ongazeli onganaki. Uthi babaqala ukuphakamise. Babaqala ukuphakamise. Babaqala ukuphakamise. Wena wasipema. Impilo. Ekakwazi. Unaphakamise.